Simon!
Ama na khona namanzi uNkulunkulu wasiwana kwamasithole amsasa kwesandla manje hambela kuyena mesandleni hambela ehliziyweni enhliziyo yakhe aphiza inhliziyo yakhe menzele ngegama lakhe menzele ngegama lakhe menzele ngegama lamandla uNkulunkulu muhle ukhona egameni lakhe baba kuthulekile ngegama negama laJesu asenazarete baba izwi lakhe siyabonga egameni nanye uyahamba nanye uyahamba nanye uyahamba tena izandla manje mabusa ngegama likaJesu
Ngathi singakamata woto madoda.
Ekamela manje phela. Angabe yakho. Ekamela lakho. Sithi egama. Sithi egama lamandla. Sithi egama lamandla uNkulunkulu. uNkulunkulu eselakho lokukhala. Ekamela ayiselele ndoda namuntu. uNkulunkulu usikhanyisele lapha ekhaya. Abayivela khona manje. uNkulunkulu abayakugcina lokugcina. Amen. Amen says God.
Amen.